Mini Savatha Ventuangwell. Zoblangis Tabello 239 in Cosmos of Panoreba. Ye Baba.
Amen. Amen. Isihloko sale nkonzo sithi Ubunazaretha Nenhlonipho. Kukhona isihlabelelo samaNazaretha lapha ubaba omkhulu ethi nawe kuphakama usiye emncinyane kunabantwana bakwaJuda. Nakuwe kuyavela abaprofeti abayosindisa umuzi wasephakameni. Ngiyasho nami ngithi nawe kuphakama awusiye umncinyane, nawe phila ngezwi awusiye umncinyane. Amen. Uma ngingase ngibheke emuva ngenkathi uNkulunkulu esungula lenkolo wazifikela yena kuMose, washiya imithetho yakhe yonke kuMose. Emva kwalokho wayesethumela ingilosi ukuthi ihambe nabantwana bakwa-Israyeli ize iyofika eKhanani. Abantwana bakwa-Israyeli babehamba nengilosi. Ngokuzwa kwami umprofeti wesibili owahlala nengilosi kwaba ngumprofeti uMuhammad. Umprofeti wesithathu owayehamba nengilosi kwakubaba mkhulu uthumekile. Amen. Leli bandla emhlabeni wonke libandla lesine lapha uNkulunkulu ethumele ingilosi ukuba ihambe nathi ibe phakathi kwethu ngendlela efanayo nengilosi eyayihamba nabantwana bakwa-Israyeli, nendlela efanayo lapha ingilosi ehamba noMuhammad noma nganakho ulwazi oluningi ngalokho, ngendlela efanayo nengilosi eyayihamba nothumekile. Namhla leyo ngilosi ihamba nathi iphakathi kwethu. Amen. Ikhona-ke ngithi nawe phila ngezwi awusiye omncinyane kubabusi bakwaJuda, Amen. ngoba phakathi kwalomuzi kufike ingilosi yafike yahlala nabantu, into engakaze yenzeke eyagcina emandulo. Eseni umfundisi ukhulume kabanzi ngendaba yokuthi ngenkathi ingilosi ifika la isinikeza umthetho, ngendlela lo mthetho owawukhona ngayo kwaba sengathi mhlambe uzobe kushintsha. Ngenkathi ithi ingilosi asingahlabi sihlabela amadlozi, sabe sake sacabanga ukuthi mhlawumbe kuzoshintsha ibuye ibeke ngokunye. Kodwa lesi simo ingilosi eyasibeka asizange sashintsha, saze sagcina sisejwayela, saze sagcina sisithanda. Umfundisi uMdlolo ukhulume kabanzi uma ekhuluma ngendaba yokuthi kwathiwa siyohlala endlini kaJehova kuze bese kuphela kwensuku zethu. Amen. Lokho kuchaza ukuthi sesiyophila ngomthetho kaNkulunkulu size sife.
lokho kuchaza ukuthi sesiyolandela amasiko asezulwini size sihambe emhlabeni. Mangikhuluma ngobunazaretha nokuhlonipha, ngiyafisa ukuthi oqala abantu bazi ukuthi ukuhlonipha kuwumthetho wesihlanu emthethweni elishumi. Njengoba ukuhlonipha kuwumthetho wesihlanu emthethweni elishumi, kusho ukuthi ukuhlonipha kuwumthetho kaNkulunkulu, kuwumthetho wokukholwa, awunayo i-choice. Kodwa kufanele ukuthi uhloniphe ngoba kuwumthetho. Futhi uNkulunkulu ushilo ukuthi uma ungahloniphi kuzokwenzekani kuwo. Ku-Exodus 20 verse 12 kuthi yazisa uyihlononyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Yazisa uyihlononyoko, hlonipha uyihlononyoko ngoba uma ungamhloniphi uyihlononyoko, uma ungamhloniphi umzali wakho, izinsuku zakho angeke zande ezweni. Kusho uNkulunkulu. Ngakho-ke ukuhlonipha abazali bakho kuwumthetho, hayi ukuthi kuyinto nje eyindlela yokuphila, kodwa kuwumthetho kaNkulunkulu ukuthi uma ungamhloniphi umzali wakho, izinsuku zakho ngeke zande ezweni. Angazi noma zikhona izinkolo noma amabandla afundisa ngokuhlonipha njengomthetho kaNkulunkulu. Kodwa ubaba mkhulu emthandazweni weSabatha uthi, lalela kahle ndodana yami, ukuhlonipha uyihlononyoko kwandisa izinsuku zokuphila kwakho emhlabeni. Ilokhu ungasekho ixhego emzini wakho nifane bancane ngokuba anigcini umthetho wokuthi hlonipha uyihlononyoko. Ukuhlonipha uyihlononyoko umthetho. Uma ungamhloniphi uyihlononyoko uyafa. Uma ungamhloniphi uyihlononyoko ziyancipha izinsuku zakho ezweni. Awukwazi ukuthi ungabahloniphi abazali bakho uphile isikhathi eside. Umthetho lo oshawe uNkulunkulu ukuthi umuntu uma engamhloniphi umzali wakhe uzokufa. Uyaqhubeka ushembe kumthandazo weSabatha uthi, fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena-ke ndodakazi lalela izifundiso zikayihlononyoko zokuthi hlonipha uyihlononyoko. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho uyokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Uyakubusiswa ekuganeni kwakho nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. So lokhu ubaba mkhulu okusho kumfana noma kumuntu wesilisa kushiwo futhi nakumuntu wesifazana ukuthi lalela izifundiso zikayihlononyoko zokuthi hlonipha uyihlononyoko. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho uyokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Uyakubusiswa nasekuganeni kwakho nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Lena imfundiso kaShembe yokuthi abantwana bamantombazana kufanele behloniphe abazali babo. Abantwana babafana kufanele behloniphe abazali babo. Uma ungamhloniphi umzali wakho
ngeke ukhule. Lokho kumthetho obekwe uNkulunkulu ukuthi uma ungamhloniphi umzali wakho angeke ukhule. Uma nje ungamhloniphi umuntu omdala, uma kukhulunywa lapha ngomzali wakho akushiwo necessarily ukuthi umuntu okuzala biologically, kodwa noma imuphi umuntu omdala ufanele ukuthi umhloniphe, ufanele ukuthi umesabe. Kwejwayelekile ukuthi kube khona abantu nala ebandleni kuyenzeka nje umuntu ebe isitha somzali wakhe, ebe isithi impela nje somzali wakhe. Umzali wakho is not a choice ukuthi umhloniphe. Umthetho obekwe uNkulunkulu ukuthi uma ungamhloniphi umzali wakho awuzukhula, ngoba isibusiso sakho sikumzali wakho, isiqalekiso sakho sikumzali wakho. Noma ngabe umzali wakho uyakuzonda, but ungayiphindiseli inzondo kuye, ngoba yena uyakwazi ukuthi ekuqalekise uqalekiseke, yena uyakwazi ukuthi ekubusise ubusiseke. This is nature, awukwazi ukujika. Kumthetho kaNkulunkulu, uNkulunkulu isibusiso sakho usibeke kumzali wakho, isiqalekiso sakho usibeke kumzali wakho. Ngeke uze ukwazi ukumqalekisa umzali wakho noma engakucasula kanjani, noma engakuthakatha, noma engakuthuka, noma engenzani, kodwa ngeke uze ukwazi ukumqalekisa umzali wakho. It's impossible ukuthi ukwazi ukuqalekisa umzali wakho, ngoba umzali wakho uyena onikezwe ukuthi ekwazi ukuqalekisa uqalekiseke. Umzali wakho uyena okwazi onikezwe ukuba ekubusise ubusiseke. Ayikho futhi enye indlela ongayithatha. Ngakho ke you have got a duty ukuthi umzali wakho noma ngabe umthola uyathakatha, noma umthola wenzani, noma umthola uyakuzonda, but wena uhlale wehlela ngaphansi, noma uyakuthuka, noma uyakwenzani, awukwazi ukuthi uphindisele umzali wakho, awukwazi ukubeka isandla kumzali wakho, awukwazi ukungakulaleli okusho umzali wakho. Kodwa uma ethi yenza into embi ungeze wawenza leyo, but nje in general awukwazi ukuthi uphikise umzali wakho, ngoba umzali wakho uma eqalekisa uzoqalekisa, uzoqalekiseka. Lokho goes hand in hand nakumuntu omdala in general. Umuntu uma emdala kuwe awukwazi ukumthuka. Umuntu uma emdala kuwe awukwazi ukumeyisa. Umuntu uma emdala kuwe awukwazi ukumqalekisa. Njengoba ngisho nje ngijwayele ukubuka amafilimu aseNigeria, ngiyaye ngibone ukuthi ngaso sonke isikhathi uma abantwana beshada, uma umzali wakhe engakambusisi uba senkingeni akakwazi ukushada. Manje umzali wakhe engakambusisi, njalo uma ezoshada umntwana ufanele eye kumzali wakhe, efike eguqe umzali wakhe, ebeke isandla ethi ngiyawubusisa umshado wakho. Lokho ukwenza kumfana, lokho ukwenza kwintombazana. Umuntu obusisa umshado wakho umzali wakho, umuntu obusisa umsebenzi wakho umzali wakho. Lokhu kuyinto ekhona, lokhu kuyinto okufanele ukuthi yenzeke.
lokhu ngisho ingilosi ifike yasifundisa khona. Ngiyakhumbula umfundisi uMpanza wayefuna umsebenzi la okhosini. Kwase kufika ingilosi ithi akahambe eyocela kuyise. Yathi akafike echaze ukuthi kubaleke ngani ukuthi uthole lo msebenzi. Kodwa ekusho lokho kuyise ecele lo msebenzi kuyise. Wahamba umfundisi uMpanza waya kumnewethu wayesaphila umnewethu. Wafike washo ukuthi ngicela umsebenzi uba manager okhosini. Ngalokho wathi umnewethu inkosi ibusise uthole lo msebenzi. Wawuthola ngoba isibusiso sawo wayesinikezwe uyise. Kodwa thina selulekwa ingilosi ukuthi uma ngabe efuna umsebenzi kufanele ukuthi efune uyise, eucele kuyise. Kanjalo noma usuqala ukusebenza kufanele imali yokuqala ekusebenzeni kwakho uyinikeze umzali wakho ebese ekubusisa. Usungaqhubeka ke nokunye kodwa njena iholo lokuqala kufanele ukuthi ulinikeze ubaba wakho. Iyona mfundiso leyo kaNkulunkulu, ileyo mfundiso kaShembe, ileyo mfundiso esinikezwe ingilosi, ileyo mfundiso yokukholwa. Amen. Akufanele nangephutha ukuthi umuntu omgcotshwa umeyisa. Noma ngabe ngokucabanga kwakho akekho ebandleni lakho, kodwa umuntu omgcotshwa kaNkulunkulu ungameyisi. Ngoba uma weyisa umuntu omgcotshwa kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyamhlabekela bese uNkulunkulu ekubulala. Leonto you have got no choice. Imi kanjalo nje. Uma umuntu emgcotshwa kaNkulunkulu ungameyisi. Ngoba uma umeyisa uNkulunkulu uyamhlabekela. Uma emhlabekela uNkulunkulu bese ekubulala. Noma ekubulala futhi ngeke uye ezulwini. Kwathi ngimanje embombolo kuthe ebusuku ngabona sekungena umama engangisonta naye ehamba nendodana yakhe. Uthi-ke umama lo mntanami wabulala umuntu. Wayesuyabaleka. Ngithe ngimbona wayese efika lapha ebusuku. Manje ngibonile ukuthi manje ngcono ukuthi ngimlethe kuwe. Ngase ngibuza kulomfana ukuthi hawu wambulala ngempela umuntu wena? Wathina yebo ngambulala. Ngathi wambulalela umuntu. Uthi-ke lo mfana sasiphuza utshwala. Masiphuza utshwala ngathi ngiyasukuma. Kwase kukhahleleka ibhodlela likagoloko lachitheka. Lo mfana wayese uyangithuka ethi uyisiphukuphuku. Ufana nalomholi wakho uShembe owazama ukundiza wafakela amaphiko wawaphansi wafa. Uthi-ke lo mfana lento yayisiyangithukuthelisa kakhulu. Ngathatha umese ngamgwaza wafa khona lapho. Ngabaleka. Ithi mina uhamba kanjalo uthena he.
ngithi-ke hamba lokhu ukukhuluma uyokutshela ubaba inyanga yezulu. Kwakuwumhlangano ebuhleni. Wahamba lo mfana waya kubaba inyanga yezulu, wafika wakhuluma nje abangikhuluma. Yathi inyanga yezulu, wena hamba uyinikele emaphoyiseni ngoba lo mfana akazange waya ezulwini, usesikhogweni. Ngakho-ke ngeke uboshelwe umuntu osesikhogweni, ngeke uboshwe. Hamba uyinikele emaphoyiseni. Ngithe ngihleli e-ofisi nginomshushisi, wangena lo mfana, wangena so excited. Wathi baba, ngile kubaba, ufika ubaba wathi ngihambe ngiyinikele emaphoyiseni ngoba ngeke ngiboshwe, lo mfana usesikhogweni. Usho kukhona umshushisi. Lo mshushisi wangibuka kancane, wathi mase ephumile, wathi uthini? Uthi ngeke eboshwe. Uthi ushembe ngeke eboshwe, bulela umuntu, sizoke sibone phela. Wahamba ngenkathi esehambelela umfana ngaphatheka kabi. Ngathi hey, uyabona abantu abangama-fanatics bayinkinga. Lo mfana bengafanele lento eyisho kuko umshushisi. Bilungile ukuthi eyisho kimi ngoba ngeke ekwazi ukuthi umuntu ebulele umuntu ethi akazi ukuboshwa. Kanti nokho lo mncane. Wahamba lo mfana wayemaphoyiseni. uNkulunkulu wavele wenza isimangaliso, zaziningi inkantolo emvungweni, kodwa lo mfana wavela phambi kwami. Ma ivela phambi kwami, Yesu yalivuma noma uyaliphika icala, wathi lo mfana ngiyalivuma. Wangambulala lo muntu, wachaza njengoba ngichaza. Uchaza kugcwele abantu njengoba ngigcwele. Laba abantu akuwona amaNazaretha. Zifundiswa zasemanzini Mtoti. Izalukazi emanzini Mtoti zifundiswa. Ngisho iholela impesheni. Ngazizwa ngithi, how much do we get today? Isalukazi singasakwazi ukuthi. Kodwa siyakwazi ukuthi how much do we get today? So ngathula. Idokotela selihanjiswa kumshushisi omkhulu, i-Attorney General, ukuthi decide ukuthi kufanele lo mfana egwetshwe kanjani ngoba ulivumile icala. Wahlala ngabona idokotela libuya. Ngangazi ukuthi libuyelani ngaphela lalifika kumshushisi. Labuye lahamba, isikhathi eside labuye labuya futhi. Labuye lahamba, okwesithathu umshushisi ngambona esukuma ethi, your worship, the AG has declined to prosecute the accused. Uthi-ke umshushisi omkhulu uwenqabile ukushushisa lo mboshwa. Angizange ngambuza lutho, ngavele nga-ajena inkantolo ngayi-ofisi, ngambizele i-ofisi umshushisi. Ngathi mshushisi yini le nomtshela ngakho. Uthi umshushisi omkhulu wenqabile ukushushisa lo muntu. Wathi umshushisi phela lo shembe wakho. Ngithi mina cha ngiyazi ukuthi ushembe wakho, kodwa mtshela ukuthi kwenzeke kanjani. Uthi umshushisi, udokotela wabhala kwi-postmortem report ukuthi lo mfana ushayiswe imoto ekhanda, lahlakazela ikhanda, wafa. Kodwa istatement sika-accused sithi lo muntu ukwazwe enhliziyweni, wafa.
manje na lo muntu kade wafa kade wangcwatshwa ayisakwazi ukushintshwa le ngoba yonke ukuze ukwazi ukuthi umuntu ufe kanjani kufanele kusho i-report kadokotela. Manje udokotela uthi lo muntu ubulawe imoto and yet u-accuse laphana akazange wayengadrive imoto wamgwaza lo muntu wathi kumshushisi lento ephambana kangaka lo mfana akaphuma waphuma umfana waqala phansi wakholwa ngoba wayephuza utshwala njena wayezalwa amaNazaretha kodwa uthena ubaba inyanga yezulu lo mfana akakwazi ukuboshwa ngoba lo mfana lona ofile usesihogweni ngoba wathuka umgcotsho kaNkulunkulu. Ungamthuki umgcotsho kaNkulunkulu noma ngabe udakwe ngokwamagama. Ungamthuki umgcotsho kaNkulunkulu. La ebandleni lamaNazaretha kube nembango eminingi. Abantu basePhakameni basebethuka okabanyana izulu. Bangithuka ngeintamba ezihlasimsuzulu. Lokho bekwenza nomkhulu wabo. Ubaba inyanga yezulu umgcotsho kaNkulunkulu. Kodwa on top of that laba abantwana babemthuka uyisemkhulu. Bathuka hayi nokuthi bathuka uyise bathuka uyisemkhulu. Yafika ingilosi yafika ithukuthe yathi uthula uthini uma uzwa ubaba inyanga yezulu ethukwa kanjena ethukwa zingane zakhe. Kanti ubaba inyanga yezulu uyokuthola nokuphumula. Lezi ingane zamthuka esaphila noma engasekho emhlabeni ziyamthuka uyokuthola nokuphumula. Ithi ke ingilosi ubaba inyanga yezulu wethembe wena ukuthi ulwele. Ngakho ke awukwazi ukuthi uma ngabe ubaba inyanga yezulu ethukwa zingane uvele nawe uthuke. Ngabhala ngabathethisa ngibatshela ukuthi abayiyeke le kodwa abazange baze bayiyeke. Bekwenza lokho nomholi wabo. Ngagcina sengiveza amahlazo oyise walomntwana hayi ukuthi ngangicamba amanga ngangivula iqiniso kodwa esasingekho isidingo sokuthi ngikhulume uma ngabe laba abantwana babe ngamthuki ubaba inyanga yezulu. Ngithema ngabe ngiveza lokho lo mfana ebona ukuthi ayikho into engayenza ngoba uyise sewahamba emhlabeni wayesevele emvulela icala embona. Uma ummeli ebuza ukuthi ngimthuke ngathini ngoba wathi ngithuke yena. Wathi ummeli phela khomba istatement ngoba istatement sasikhona khomba phela ukuthi kuphi lapho kuthuka khona wena. Wathi ngithena uSathane. Apart from the fact ukuthi uSathane asiyona inhlamba kodwa kuphike nje khona lapho khona lokho. Wavele lo mfana ummeli wakhe wangakuveza lokho wathi hayi lokho sokukhuluma ngakho. Ngahamba-ke ngihamba amacala ento engekho kodwa ngiqondisa indaba yokuthi ngithunywe ingilosi ukuthi angiqondise le ndaba yenyanga yezulu ukuthi laba abantwana abahlale bethuka inyanga yezulu kuyisemkhulu ubaba inyanga yezulu ukanye nobaba ilanga banoyise oyedwa nomunye nabehlukene
ubaba mkhulu wayebekile kumaNazaretha ukuthi ubaba ilanga nenyanga ezini bengehlukaniswa. Ngisho ukulala babelala embhedeni owodwa. Kuwumthetho lo wawubekwe ubaba mkhulu. Kodwa laba bantwana bamthuka abanyanga ezini. Ngikhuluma indaba ukuthi kuwumthetho ukuthi kufanele ukuthi uhloniphe umuntu omdala. Uyise owalokhuza owahlasela inyanga yezulu akahlala emhlabeni. Babesho kahle bethi lo owethu umholi insizwa enhle ewumeli nina niholwa ikhehla. Kodwa akuzange kwaphela ngisho iminyaka emingaki emholi wafa. Wangabulawa yilapha yileli bandla, wafa nje ngenye indlela engeke ngisho. Kodwa ebulalwa indaba ukuthi akafuni ukuhlonipha uyihlo nonyoko. Akafuni ukuhlonipha uyihlo nonyoko. Kuwumthetho kaNkulunkulu ukuthi kufanele ukuthi umuntu omdala umhloniphe, ngisho ngabe engakuzali biologically, kufanele ukuthi umhloniphe. Kuwumthetho lo kaNkulunkulu. Kodwa lo mntwana lona wahlakaza ibandla, walukhuza, wenza yonke into, wafundisa amaNazaretha ukuthi ethuke ubaba inyanga yezulu, washo yonke into. Kodwa izinsuku zakhe azandanga ezweni. Uma izinsuku zakhe zingazandanga ezweni, nendodana yakhe yaqhubeka lapho kugcine khona uyise. Yangena udaba lwabazali babo, lwabazali bakhe engazilutho ngalo. Ayayingakababikho nje emhlabeni lolu daba lwenzeka. Kodwa yalungena. In spite of the fact yokuthi iwumholi wokukholwa, in spite of the fact ukuthi ubaba mkhulu ukubhale phansi ukuthi buyasa basitshela ukwalana kwabo, kanti muhle kangaka umNazaretha ethandana. In spite of the fact ukuthi ubaba mkhulu ubekile ukuthi asithandane, ngoba uma singathandani uJehova uzosuka kithi. Efundisa thina njengabaholi bebandla, kodwa kwabakhona abaholi abalwa impi abangayazi. Kuwumsebenzi womuntu omdala, noma ngabe umholi noma ngabe uNdlalifa, ukuthi ukuxabana okwenzeka koyise noma koyise emkhulu eqondise, ebacelele uxolo. Kumsebenzi lowo noma imuphi umuntu ohlakaniphile ukuthi ukuxabana kwabazali bakho kufanele ukuthi mase badlule emhlabeni wena uqondise. Awukwazi ukuthi inzondo yabazali bakho bisiqhutshezwa uwe. Ayikwazi. Kumsebenzi wethu njengabaholi bebandla lamaNazaretha ukuthi lokho kuxabana kwabakhona 40 years back, ngoba sekudlule 40 years back kwenzeka leyo nto siyiqede instead ukuthi siyiqhubeke. Ngoba ubaba mkhulu ukubhale phansi kungakenzeki lutho, wathi buyasa basitshela ukwalana kwabo, kanti umNazaretha muhle kangaka ethandana. Leyo nto ubaba mkhulu wayibhala kungekho xabana, kodwa ngoba wayemprofeti kaNkulunkulu ekwazi ukuthi kuzokwenzeka ukuthi sizondane, wayese uyasitshela ukuthi buyasa basitshela ukwalana kwabo, kanti kuhle kangaka umNazaretha ethandana. Wasincenga esaphila ungaxatshene, wathi maNazaretha thandanani. So kuwumthetho kaNkulunkulu ukuthi sithandane
kuwumthetho kaNkulunkulu ukuthi noma ngabe besixabene kodwa lokho kuxabana sikwedlulise, ngoba uma singakwedlulisi ukuxabana angeke singene ezulwini. But surprisingly umuntu omholi efundisa ukuthi amaNazaretha ezondane efundisa ukuthi kuthukwe uyise, and that's what happened. Wayese kuyangibopha ke lo mfana noma at the end lelo cala liphelele emoyeni. Inkosi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ekwenze lokho. Kodwa kukhona into yakhona ingilosi ithi ingilosi lo mfana usedelele kakhulu. Okokuqala uthuka uyise, okwesibili uthuka umuntu ogcotshwe uNkulunkulu, umgcotshwa kaNkulunkulu uyamthuka yena. Ithi ke ingilosi yaguqa phansi yathi, Nkosi, ngicela ukuthi lo mntwana umshaye ngenduku ezokwenza ukuthi umhlaba ubone ukuthi ushawa uwe. Angazi ke noma kwenzeka lokho, angazi, kodwa ingilosi yakusho ikususela ekweyiseni, ikususela engahlonipheni ukuthi ungathi umholi webandla lamaNazaretha ufundisa abantu inzondo. Ayenziwa leyo nto ezulwini. Abantu basezulwini bayathandana. Uma ngabe ufuna ukuthi abantu basezulwini bafundise ukuthandana, ngoba ukubhale phansi ubaba mkhulu ukuthi kufanele sithandane. Whether siyakholwa ukuthi hayi labana mhlawumbe ukholwa abaqondile, hayi thina ukholwa kwethu uqondene, that is besides the point. What is important ukuthi ufanele ukuthi njengamaNazaretha sithandane, njengamaNazaretha singabizani ngamaphekula, njengamaNazaretha sazi ukuthi yiphi inhlonipho ihamba kanjani. Akugcinanga lapho. Kwathi eminyakeni ephambili kusekhona izimpi phakathi kwe-ANC ne-IFP. Umfundisi umjadu uthe uyahamba emgwaqeni, kwaqhamuka elinye iqembu lihambe lishaya itoyitoyi. Uma selifika phambi kwamjadu esewumfundi wayesemvangeli ngaleso sikhathi, bathi laba abafana betoyitoyi naye akajoyine itoyitoyisi. Emdala kuthi njengoba ngingaka njena kuzoqhamuka abafana besikole bethi nama ngitoyitoyize kanye nabo. Wathi umfundisi umjadu, ngathi ngimdala kangaka ngitoyitoyize nani. Lo nomunye umfana wavela mthuka ngenhlambi engake ngeke ngisho kuyisho. Wathi umfundisi umjadu, uyamthuka, ngithukwa uwe ngumgcotshwa kaNkulunkulu, ngithukwa uwe. Wathi kusukela manje na usufile, ngeke uziyosithela lapha usaphila, usufile. Bavele wahleka lo mfana, abatoyitoza baqhubeka. Bathi bengakaqedi 200 meters kwavele kwaqhamuka imoto igijima nangicabanga ukuthi yayigijima ngokwesaba bona. Bavele behlukana phakathi, yena wavele wabuye wazongena emoteni yamshaya wafa. Engakaqedi 200 meters esuka kumfundisi umjadu wafa, ebulawa ungafuni ukuhlonipha, ungafuni ukuhlonipha. Kwasa kubo bonke, kwaphela ukuhlakanipha, kwaphela ukutoyitoyiza, isidumbu salala phansi. Baxakeka ukuthi abafana inhloboni yomuntu, kanti hayi akukho lutho.
lo muntu lona weyise umgcodo kaNkulunkulu. Angamezi umgcodo kaNkulunkulu. Njoba ngiphambi kwenu nje ngumgcodo kaNkulunkulu. Amen. Noma uyakholwa lokho noma ukholwa kodwa ngumgcodo kaNkulunkulu. Uma ngabe ungamhloniphi uNkulunkulu uyangihlabekela. Washo njalo Nkosazana. Wathi uNkulunkulu uyanihlabekela. Uma kuba khona umuntu onganihloniphi onesayo noma wenzani uNkulunkulu uyanihlabekela. Unihlabekela ngani uNkulunkulu ngoba sizinceku zakhe, sizithunywa zakhe, uyena othena asizokhuluma ngaye. Amen. Ngakho ke uma ngabe wena usuphazamisa lokhu kukhuluma kwethu ngoNkulunkulu, uNkulunkulu uyena othukuthela kuqala. Uyena ohlabeka kuqala ukuthi uthini lo muntu ngenceku yami. Uthini lo muntu ngenceku yami. Mhla siqala lo msebenzi kwafika ingilosi yathi njengoba sengiqala lo msebenzi kukhishwe ingilosi ezo-7 ezulwini zokuthi zinibheke. Yathi lezi ingilosi azinendaba noma ngabe umzali wakho noma ngabe umfowenu noma ngabe ingane yenu uma nje eke wenza into ephambene noNkulunkulu, eke wenza into enibukela phansi ziyomshaya zimbulala. Yazi yathi ingilosi kusazoke kufe abantu nikhale nicabanga ukuthi laba abantu bafile nje kanti laba abantu abafile bebezohlasela nina ngoba ngeke nazi lokho. So ithi le ingilosi ezulwini kwaziwa nina nobabili ngoba kukhethwe nina nobabili. Ezulwini kubhekwe nina nobabili ukuthi lento eniyenzayo akakho umuntu ofikayo eniphazamise kulento eniyenzayo. Sitshelwe ingilosi angiqali kuyisho lento. Ngiyaqala kuyisho. Angiqali kuyisho ukuthi njengoba sihamba njena thina kwakhishwa ingilosi ezo-7 ezulwini ukuthi sisibheke. Ngoba uNkulunkulu efuna ukuthi lo msebenzi wakhe uqone. Ngoba indaba kaNkulunkulu yokudumisa uNkulunkulu isiphelile emhlabeni. Ngakho ke njengoba ngimila phambi kwenu nje ngingumgcodo kaNkulunkulu. Amen. Umkhokheli umgcodo kaNkulunkulu. Amen. Uma ngabe umphazamisa uNkulunkulu uyahlabeka. Uma ngabe ungiphazamisa ingilosi iyahlabeka ngoba iyayibona ukuthi lo muntu lona ufuna ukuba one umsebenzi wami. Ingilosi isho njalo. Lo muntu ufuna ukona umsebenzi wami ngoba njengoba ihleli nathi njena ithunywe ukuthi lento iqondise. Ubaba ilanga ethi lo muntu lona ufuna ukona umsebenzi wami. Ngoba njengoba ethuma ingilosi njena ufuna ukuthi lo msebenzi kayise oqala uvuke. Ubaba mkhulu uthi lo muntu lona ufuna ukuba one umsebenzi wami. Ngoba lo msebenzi othunywa uJehova ufuna naye ukuthi ewubone uvuke. Njengoba nje kuzohamba kufike isikhathi lapho engihambayo emhlabeni kodwa kungaphela noma yimiphi iminyaka noma ngingasekho emhlabeni ngobe ngifuna ukuthi leli bandla libe khona. Ngingasekho emhlabeni. Noma ngingasekho emhlabeni ngiyoba phakathi kwenu. Njengoba nobaba mkhulu ephakathi kwenu. Njengoba nobabila ephakathi kwethu. Nami mangihamba emhlabeni ngiyoba phakathi kwenu ngoba ngeke ngifune ukuthi lento engiyisebenze kangaka ngathi mase ngihamba emhlabeni bisiphela. Ngeke ngivume lokho. Uma uNkulunkulu engibekile
noma lapha engikhona ngeke ngiphumule ngobe ngilwela ukuthi leli bandla libe khona. Ngifuna ukuthi kuze kuphele ngisho iminyaka over 2000 leli bandla likhula. Amen. Njengoba nobaba mkhulu wasebenza ubaba ilanga lithe maseliphela leli bandla wangithuma ukuthi ngilivuse. Leli bandla laqala kuMose. uNkulunkulu wathumela abaprofeti wayethumela abaprofeti uNkulunkulu liwa. Ebese ethumela umprofeti ethi akalivuse. Elivuse liwe qhamuka omunye umprofeti elivuse. Kuhambe liwe qhamuka umprofeti elivuse. Ngenkathi ufika uJesu lathi maliwile lawiswa ezinye izizwe. Kuthathe almost 2000 years leli bandla liwile kodwa uNkulunkulu wathumela umprofeti ukuthi elivuse. Kwathatha some years esefikile ubaba mkhulu lifuna ukuwa leli ibandla wayesethumela mina ukuthi ngilivuse. Amen. Njoba eshilo ubaba lento engikhuluma hayi ukuthi isuka ke ubaba ukhulumile ngayo wathi ubunazaretha aqala ukuba khona emhlabeni. Uyefike efike kuvuse kuhambe ehambe emhlabeni in 30 years to come bese kuwa futhi. Bese uNkulunkulu futhi ebese ethuma omunye futhi umuntu wakhe ukuthi ekuvuse. So njengoba ngilapha ngithunywa sikaNkulunkulu ngincebe kaNkulunkulu ukuthi ngikuvuse ubunazaretha. Umkhokheli lona ngithunywe naye ukuthi sikuvuse ubunazaretha. Sizohlala la emhlabeni kufika isikhathi sokuthi sihambe emhlabeni noma sesisezulwini siyobuya ngomoya. Sizolwela leli bandla ukuthi libe khona. Amen. Ngakho ke nikwazi ukuthi ngimgcotshwa kaNkulunkulu. Ngiyangibona nje abantu namaNazaretha amanye engithuke enze yonke into. Kukhona abantu sebafa. Bebulawa kungeyisa. Bafa. Abancane nabakhulu bafa. Abanye bahlanya. Abanye bahlupheka ngendlela ezimangalisa. Ngoba njoba ngilapha njena ngimiswe uNkulunkulu mthunongwe. Amen. Umuntu osuke emiswe uNkulunkulu ungamthathi kancane. Kuwe ngebe ilutho kodwa uma ngiwutho ezulwini ngiyinto enkulu kabi. Amen. Ngiyinto enkulu kabi. Ngoba ngithunyiwe. Umuntu ohlakaniphile noma ngabe umKristu uyabona ukuthi lo muntu uthunyiwe uNkulunkulu. Umuntu ohlakaniphile noma ngabe umNazaretha noma usebuhleni noma ekuphakameni noma useginyezile noma usethembe ezinhle kodwa nje umuntu oyazi indaba kaNkulunkulu uyakwazi ukubona ukuthi lo muntu uthunywa uNkulunkulu. Kodwa isilima isiwula sikhuluma noma yini ngoba isiwula asikwazi ukubona into ofanele siyibone. Asikwazi ukubona into efanele siyibone. Manje ke ngikhuluma ngenhlonipho ukuthi inhlonipho umthetho wesihlanu obhalwe uNkulunkulu ukuthi uma ungahloniphi ngeke izinsuku zakho zande ezweni. Noshembe wasifundisa kanjalo kumthandazo weSabatha ukuthi uma ungahloniphi izinsuku zakho ngeke zande ezweni. That is law. So ungamangali ma umuntu engahloniphi esheshe efa. Ungamangali ma umuntu engahloniphi ehlanya. Noma evelelwa yini ngoba uweyisa uNkulunkulu. Ithi ingilosi mshaye ngenduku ezokwenza ukuthi ebone umhlaba ukuthi ushawa nguwe Jehova. Ngoba weyisa umgcotshwa wakho. Enye into ungalokuthi
weyise umfelokazi nentandane. Ngoba umfelokazi nentandane uNkulunkulu uyayihlabekela. Umthandazo wentandane uyezwakala ezulwini. Umthandazo womfelokazi uyezwakala ezulwini. Uma ngabe uhlakaniphile, umfelokazi uhlale njalo ufuna ukuba umsize ngoba isibusiso somfelokazi siyokwehlela nawe. Kodwa isiqalekiso somfelokazi uyoqalekiseka ngokuthi uqalekiswe umfelokazi. Uyoqalekiseka ngokuthi uqalekiswe intandane. Uyobusiseka ngokuthi ubusiswe umfelokazi. Uyobusiseka ngokuthi ubusiswe intandane. Umthetho lo kaNkulunkulu ongeke ushintshe. Umthetho kaNkulunkulu ongeke ushintshe. Okunye, uma usebenza ubahloniphe abantu abasebenzayo, kakhulukazi uma use-office. Ubahloniphe abantu abasebenzayo. Abantu ungabathathi noma kanjani. Ngoba ukhona umthetho ukuthi njengoba masisi ema-office bese sibazi ikhulu. Bese abantu mabese beze kithi sibabukele phansi. Bathathe kanjani. Abanye bakwenza lokho bengonesi. Abanye bakwenza lokho bengothisha. Abanye lokho bakwenza beyo ngama-officers. Kakhulukazi onesi. Onesi bala ekhaya bekwazi lokho. Ukuthi umuntu uma eze esibhedlela noma ekuphi engaba yiyo into esicefe kuwe. Ungalobothi umuntu esigule uthi uyisicefe. Ungalobothi uhlukumeze umuntu oyisiguli. Ungalobothi ukuthi umabhalane abantu ubabukele phansi noma ngabe bamulayini banjani ube mkhulu kubantu. Ungalobothi lokho. Ngikhuluma lokho ngoba ngiphuma kuyo leyo nto. Ngaqala ngake ngaba umabhalane nawo. Ngake ngaba imantshi. Lapha ngiwumabhalane ngangiphethe izindaba. Ngaleso sikhathi uhulumeni uma wawusebenza enkantolo wawuphatha yonke into eyidispute. Noma idispute samadoda namakhosikazi bexabene, noma idispute esesikoleni, noma into nje ebizwa kuthiwa idispute wawuyiphethe. Ngake ngithi ngiphume e-office ngifice kumulayini uze lapha. Ngiphume umuntu ngimbuze ngamunye, wena ufunani? Hayi kume kanje, hamba kulela office. Wena ufunani? Hayi kume kanje, hamba kulela office. Ngiqale ngalokho nje. Bese kugcina mhlawumbe kusela abantu abawu-10 out of mhlawumbe 20 people or 50 people esebeye ema-office amaningi ngoba abantu abazi. Kodwa ngangithi mangabe ngingene e-office ngithi Nkosi, ngicela ukuthi noma imuphi umuntu ozongena lapha ephume engibusisile. Ngenkathi ngomabhalane ngangikubeke kwaba ilaw kimi ukuthi akakho umuntu ozothi ma ephambi kwami ehambe engeneliswa ngengikushoyo eye kuyimantshi. Ngikubeke lokho kube kwayilaw ngoba ngifuna isibusiso kumuntu ohluphekile. Ngenkathi omabhalane kushaya u-12 behamba bokudla ngangayi mina kokudla abantu bemulayini. Hlobo. Ngiqale ngiqeda abantu kuqala ngithi mase beqedileke bese ngihamba ngiye kuyilunch noma ngathiwa ngihamba ngo2 kodwa ngangayi mina kuyilunch ngishiye abantu bemulayini. Noma ngisewumabhalane ngangakwenzi lokho. Noma sengiyimantshi ngangakwenzi lokho ngoba ngesikhathi sethu izimantshi zayibuye zithethe amacala nje
angahlangene nobasenkantolo ama-disputes. Abanye bazoshada, abanye bazokwenza lokhu, abanye bazobeza ngembango yinkomo nani. Yonke lento ngangiyithetha njengemanje. Kodwa uma ngingene office ngiyaguqa. Ngicela uNkulunkulu ukuthi noma imuphi umuntu ongena lapha angixazulule inkinga yakhe ephume senelisiwe. Ngakho ke is a teaching engiqhubeka nayo ukuthi umuntu okuleli bandla noma ngabe unesi engamphathi kabi umuntu wesiguli. Amen. Umuntu nje oyinesi kuleli bandla. Noma ngabe uthisha ungamphathi kabi umuntu noma njengoba sekuneyinkinga nje ezingaka abantwana bengasabatholi izikole angathi mafika umzali ehluphekile bese umhlukumeza mphathe kahle. Noma ngabe use-office noma ngabe use-officeini lemantshi noma ukwa-home affairs noma ukuphi umuntu mphathe kahle ngoba ngokuphatha kahle umuntu uyongena ezulwini. Washo njalo uBabilani wathi umuntu ezulwini ungeniswa zibusiso zabantu. The mere fact nje ukuthi uthena umuntu egula wamphatha kahle ngisho ngabe kawumphilisanga kodwa ukujabula nje ukuthi lo nesi ungiphethe kahle lo dokotela ungiphethe kahle uyongena ezulwini ngalokho. The mere fact nje ukuthi ufika umuntu eyintandane noma ongumfelokazi umnakekele kuze kube sekugcineni lokho kujabula kwakhe nje ukuthi lo mntwana waze wangiphatha kahle lo mntwana waze walunga uyongena ezulwini ngalokho. Amen. Yongena ezulwini ngalokho. Ngakho ke i-teaching uma sithi kufanele sigcine umthetho kodwa ulokuzwa ukuhlonipha umthetho wesihlanu emthethweni elishumi. Umthetho wesihlanu emthethweni elishumi okubhekeke ukuthi siwenze njengamakhono. Ungadinwa umuntu. Mina kwakuye ukuthi mangabe kukhona abantu abeyisayo bethi mase bebona omabhalana ukuthi hey lo muntu lona sizomenza njani bese hambani biza umphathi uzokwazi ukuthi edile naye. Ngihambe mina ngolanda ngifike xoxe naye umuntu ngeke ezelwe nami. No ngoba noma engathukuthele njani ngizobela ngishone phansi ngihlekele enze lona. Angasebenza obonjeni. Lapha ofika ubuza umuntu ukuthi angazi noma khona isizwana ngapha kobondeni ukuthiwa amathongo. Umbhalisa ipasi umama wakho ubani? Angazi umama ukuthi isibongo sakho ubani. Ubuza hawu cha ekhaya unyoka awukwazi. Ngikwazi ekhaya umama uthi yebo zasthings uzohlangana nazo enkantolo. Make unenhliziyo encane ke uthukutheleke ukuthi silima lesi yini nini kodwa mawuhlaniphile ubheka le uhle ubhekile. Ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu etengasa akakwazi ekhabolini ukuthi kuphi. Kodwa izinto ezinjalo uyahlangana nazo umuntu ethi akakwazi ekhabolini. Egijima impela ethi hangisawubuza kumama ukuthi ubeka komama kuphi. Kodwa leyo nto leyo ayizokwenza ukuthi umhleke lo muntu noma umthethise noma wenze lokho. Afanele nje umtshele ukuthi uyisiphuphu. Uma uhleka bheka lena ubuso ubuye nje sengathi akwenzekile. Ngoba umsebenzi wakho ukuthi uma uyisisebenzi sikaNkulunkulu into yokuqala kufanele uyenze ukufunda ukuhlonipha. Into yokuqala kufanele uyenze ukuthi uyibeke phansi bonke ama-client akho ezwe freely ezwe ukuthi asekhaya uma eseduze kwakho. Amen. Bonke abantu abazisebenzi noma ngabe bangama-nurse noma bangothisha noma bangama-officers kanjani leyo nto leyo kufanele niyibeke engqondweni
ningabatreat kabi abantu bakini. Amen. Nkosi yethu Oh
Asibonge sonke. Amen.